Alibonge igama lenkosi. Amen. Lento wengiba Yeah. uze uyibone ngoba lezi ngane eziningi nazo. Hayi. Jesus. Lento lena uze uyibone ngoba Yeah. sebeneyinkinga Okay. ukuthi bakhohlwa ukuthi noma sathini izwe safundelwa lona mhlawumbe singena Yeah. esontweni. Alibonge igama lenkosi. Amen. Yingakho nje siyayisifune kwesinye isikhathi sifune sibanjwe zintshumayelo ezishunyayeliwe kanti ayihambisani nesimo esikuso. Okay. Jesus. Alibonge igama lenkosi. Jesus. So if ngishumayela ivangeli elokuthi khokha uzophumelela kanti ngesikhathi ungena enkonzweni akushiwo njalo. Okay. Sengiyaconfuse. Okay. Yeah. Alibonge igama lenkosi. Amen. So uma uyinikela noma uyifaka phansi kwebandla, so wena uyanikezwa incwadi olwa ngayo. Alibonge igama lenkosi. Amen. Le ncwadi isuke ukwazi ukulwa ngayo ekhaya kini ngisho bengakholwa, Okay. ukwazi ukulwa ngayo emsebenzini, esikoleni, wherever lapho usuke ukhona kodwa nje ulwa ngayo. Kodwa uma ungasukumisa nje ababili abathathu ngithi mhlazana ungene ebandleni incwadi eyafundwa yayithini abayazi. Yeah. Bakhohlwe incwadi okuyiyona ngempela ebamba ukholo lomuntu. Hey, Lord. Okay. Alibonge igama lenkosi. Amen. So imthandazo esithandazayo uba nje okathi nje ngoba nje sikholwa noma ngoba siphila nje sihlala kule mizi sihlala kuyona. Oke athi Nkosi akukho okuningi engikudingayo ngikhulekele nje impilo yami. Jesus. Baba ngicela umsebenzi omuhle, baba Yeah. ngicela imoto, Jesus. baba ngicela ipromotion. Uhluleka nje ukuthi inkosi ngicela ungiphe impilo ende. Jesus. Ngoba uma esinikeza impilo ende uyazi ukuthi sesiphila impilo ende yini okufanele ayenze kithi. Alibonge igama lenkosi. Amen. Yingoba sikhohlwa incwadi esamukelwa ngayo enkonzweni yingakho seduka endleleni. Alibonge igama lenkosi. Amen. So yingakho ukuthi namhlanje ake sikhumbuzane nje kancane. Vele isikhathi anginaso ngo-half-past ngizobe sengiqedile sengibuyele eceleni nami Jesus. baphathi bohlelo ngoba ngiya-understand ukuthi kwenzakaleni. Amen. Nami futhi ngiyongena emsebenzini ngokufana kusho sonke sibhizi nani nibhizi nami ngibhizi. Jesus. Ebandla libhizi konke kubhizi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa awufunde lapha Mxolisi ama-Romans chapter 10 verse 9 sizokwehla kancane nawo siloku sithi ubone ukuthi ikephi lapho oyilahle khona. Nami lapho engilahle khona uzobona futhi. Jesus. Romans chapter 10 verse 9. Awuthole kwengeni bazalwane. Incwadi sithola lapha kwabaseRoma 10. Isikole sithi abaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho kungekukholwa noma ivangeli lishunyayelwe kubo. Verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Uyezwa? Ukho Angithi mhlazane wena lana uciphiza wenza yonke into ngiyamemukela uJesu inkosi nomsindisi Yes. bathe bayayifunda incwadi. Jesus. Okay. Uma ukholwa. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngani bazalwane ngomlomo wakho. Jesus. Yeah. Haleluya bazalwane. Yeah. Uma ukholwa ngani? Ngomlomo wakho. Kabani lo? Wami. Wakho ukuthi uJesu unjani? Nasenhliziyweni zakho kunjani? Ukhona. Ukuthi wavuswa kwabanjani? Bawafile. Wenziwa njani wena? Wenziwa njani wena? Uyasindiswa. Into simple bazalwane. Kodwa thina uma sesila uzoyifunda kahle futhi uqale phezulu verse 9. Kodwa siconfusewa yintshumayelo efike ingene uma sesisesontweni. Okay. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Esuke ingasaqondene nento esifunzwe yona singena. Okay. Alibonge igama lenkosi. Ngoba once wathi nje uyabona ngoba usukholwa nje yonke into oyidinga usizoyithola. Umzali useconfused lento akazoyithola bese esehluleke ekutheni
uma yena evuma ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi and ekholwa enhliziyweni yakhe ukuthi wamvusa kwabafileyo uyasindiswa. Alibonga igama lenkosi. Jesus. So kufanele uqale uvumeke mzalwane njengamanje. Qala phansi lapho owawukhona eqaleni. Uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi futhi ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi khona abavusa kwabafileyo bese uyasindiswa. Jesus. Alibonga igama lenkosi. Amen. Musa ukufuna lezi zinto lezi eseziconfuse ingqondo. Alibonga igama lenkosi. Jesus. Because abanye baconfuse ukuthi kuthiwa uma ukhonze ikukhanya ministries uthola 1 no 2 no 3. Abanye baconfuse ukuthi nje unikezwe isikhundla esontweni umlomo wakhe awusangeni lapho ukholwe ngomlomo wakhe ebese yavuma enhliziyweni ukuthi Jesus. usenake isikhundla sakho singathathwa umuntu. At the same time futhi ufuna ukusebenza kahle. Alibonga igama lenkosi. Yes. Uyazi mina lapha engakholwa khona ukuthi lento yerenke ayikho. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ngabona ushona uMandela esebizwa ngesiguli. Kungaseyona uformer president, kungaseyona upresident. Yeah. Esethintwa noma yiliphi imesi. Angishabo? Amen. Lento ocabanga ukuthi umngawo manje akuyona. Sisuke siqondisa uhlelo lwebandla noma uhlaka lwebandla. Yeah. But lonto le akufanele kube into osuhlezi ukuthi hayi mina ngashaya inkosi yami ngoba ngumfundisi Jesu. Akasakhona uhlele emfundisi wethu. Yes. Jesus. Alibonga igama lenkosi. Amen. Omunye abuzwe ngomfundisi noma esephuphile engasashumayela ivangeli lento kwa uhlele ekutheni ha uba ngumfundisi uma engasukunyiswanga uzokwata khukhuma njengeselesele uma ningafuna ukuphuma endlini lapho indlu alinayo. Nginothi ngumfundisi abasathi nawuthi angibeke nje elilodwa nje elilodwa. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Kodwa uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi wabavusa kwabafileyo ukuthi iBhayibheli uyakusindiswa. Amen. Alibonga igama lenkosi. So ke wena namathela kulento owafundelwa yona ungena ekholweni. Yes. Ukuze ungezoyiluza ifocus noma idirection ungezosuka ezintweni ezizokusiza empilweni yakho. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ngathi uma ngisagijima namasudu ngineshock ngisindisiwe. Ngineshock bazana ngineshock and uma ngikhuleka ngizwe kathi cha ngiyakhuleka. Yeah. And ngayikhompela nami. Ngayikhompela nanoyedwa umfundisi ngayikhompela nami ukuthi ngiyakhuleka. Alibonga igama lenkosi. Amen. Kodwa ukuvakasha kwenye indawo ngafike ngavasha ngafike ngehlala nephansi. Abantu ngikhongazi na ukuthi ngumfundisi futhi. Ngahlala nje ngalalela. Ngabona ukuthi kwesinye isikhathi ukuvakasha kwenye indawo kuyakwakha. Yeah. Kwesinye isikhathi kuyakwenza ukuthi ucishe uye ukukholwa. Ngenxa yentshumayelo oyifica khona. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ingakho mina angikublame uma uhamba uya kwelinye ibandla uyona lentshumayelo cha. Kodwa kunosuku lapho khona uzobuya khona uphumumo. Uphuke ubuzobe njani uduba ukhanya ministry. Asenzele ukuthi uhambile. Jesus. Alibonga igama lenkosi. Yes. Wena uthanda ufuna ukuzwa into entsha ukhathele umsimbe nogatsheni. Kanti uyakwelikhulu ihlathi. Alivula ivesi libhekele ashumayele ngento engala. Yeah. Kanti usebona ukuthi awusivakashela awuthi ngihlale kuyo. Hayi abazalwane nje ukuthi ngesonto bavashe kwezinye izinkonzo. Yeah. Bena amabandla ulimanga uyaphela. Yeah. Ngokuvakashela ngesonto. Alibonga igama lenkosi. Amen. Awusezokwakhe uyabuya uzokwatela thina singakwenzanga lutho. Yes. Alibonga igama lika Jesu. Kodwa uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi wamvusa kubafileyo wena uyasindiswa. Uma bazana ususindisiwe ngizokutshela into eyodwa. Uma ususindisiwe ubusuhlala emkhulekweni. Wena utshela uNkulunkulu ngawe. Kuphela. Awumtsheli ngomakhelwane, awumtsheli ngongime esontweni, awumtsheli ngamuntu. Kodwa uNkulunkulu umtshela ngawe nesimo sakho.
Alibonga igama lenkosi. Amen. Ngoba wena umvume ngomlomo kabantu ngomlomo Wakho. wakho. Wakholwa ngenhliziyo ngenhliziyo yakho. Hey gosh. Alibonga igama likaJesu. Amen. So thina silahla lana uma sesifika emabandleni sesiba ngabanye abantu besingebona. Alibonga igama lenkosi. Amen. Muso ukufuna ukuyishutheka kumxolisi ngoba vele anifani. Nokwenza kwenu futhi akufani. Nokuvuma kwenu awazi ukuthi wayethintwe yini azakholwa umxolisi. Amen. Alibonga igama likaJesu. Focusa kuwe. Abazalwane bakhona. Jesus. Yeah. Amen. Hallelujah. Umuntu obalekile la wena. And ingane zakho ayibalekile ngaphezulu kwakho. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ngoba uzokukhuluma nje izwi lingene ngala liphumele ngala Yeah. zize ziphendule emva kwalokho. Alibonga igama lenkosi. Uyafikelela ebandleni bazalwane ngalingwa mina ngaleza yekela ingane musoceba ingane esontweni gcila kuwe. Alibonga igama likaJesu. Amen. Gcila kuwe. Uyabona ngasathi kulungisiswa wena. Ilesi sikhathi so understand ukuthi umuhle nezingane zakho zingane lesi. Vede zinamaphutha njengoba nawe unephutha uNkulunkulu. Ama mistakes akho mangaki uNkulunkulu owenzayo. Yes. Yena ngokuthi nje once wakhumbula waye phansi ngedwa wathi Jehova ngiyazingonile axolele semtha kodwa wenzakhe izingane kungathatha 1 year or 2 years